Sebekhulumile bonke abantu abangakusho ngempilo yakho. Abanye bakubona uyisahluleki, abanye bakubona uyilokhuya nalokhuya. Ngifuna ukuthi kuwe uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi uma efuna ukwenza okuthile ngawe, uNkulunkulu uyaqinisekisa ukuthi lokhu kufuna ukukufica uwedwa. uNkulunkulu udedisa abantu osuke ubethembile, abantu bebeseduze kwakho ngalezo zikhathi. Uma ifika wena inyama yakho izwa ubuhlungu ngokuthi ungaqondi ukuthi uNkulunkulu ukuhlelela ini. uNkulunkulu uma ekusebenzisa ukushiya wedwa, uNkulunkulu uma ekufuna ukuthi aphakamise impilo yakho udedisa wonke umuntu ukuze adile nawe. Ngifuna ukuthi empilweni yakho ungalinyazwa ukuthi kufika abantu empilweni yakhe badlula. Ufuna wazi ukuthi njengoba uzaliwe uyihlo nonyoko wedwa, noma uhamba ubuyela ezweni lamathongo, uNkulunkulu esekukhumbula uyohamba futhi uwedwa kanjalo. Ngifuna ukuthi mntakababa funda ukuthi empilweni yakho uyimele uzenzele wena, ngoba uma ngumuntu ngeke umazi umuntu kusasa ucabangani. Ngifuna ukuthi mntakababa dedela uNkulunkulu, kubika konke uNkulunkulu, thatha konke ukubeke ezandleni zakhe, thatha konke ukubeke emahlombe akhe. Noma ngabe uyeza ukuthi ushayeke kuphi, ngithi mntakababa vuka-ke manje uyithathe. Bathi abadala kulahlambele kungafelwa nawe, vuka kulokho kwehlulile izolo, kusasa ngeke kukuhlule. Kulokho kukuhlulile ngalelo langa ngeke kusakuhlula kusasa. Le minyaka engavulekanga izolo izovuleka kusasa. uNkulunkulu unikeza umuntu ithemba, uNkulunkulu ufuna umuntu abekezele, uNkulunkulu ufuna umuntu onenkani oyaphambili. Nawe ungabheki emuva mntakababa, qhubeka uye phambili noma kunzima. uNkulunkulu ufuna ukuthi uma kufika izimo ufane nesundu lona othi uma umoya ubheke ezansi libheke khona, noma amanzi ngabe abheke enhle libheka khona. Lokho kwenza ukuthi isundu lingaphuki kodwa likwazi ukuphelelana nazo zonke izimo. Ngifuna ukuthi mntakababa ungavumi ukudlula nesimo, dedela isimo sidlule sishiye wena uphila. Ngisho ukuthi komntakababa philelana nawo wonke umuntu, kodwa mntakababa yazi ukuthi impilo yakho ibeke ezandleni zikaThixo, ngoba umuntu kusasa engajika asuke empilweni yakho bese uyalimala. Thatha ithemba lakho lonke ulibeke kuNkulunkulu, uthathe wonke usizi lwakho ulibikele yena, yena kuphela uNkulunkulu uyokulekelela mntakababa la ukhona zonke.